ongeke abenefite kuma-streaming, kuma-charts kulonyaka, hhayi asazi, umaskandi akawuyeke. Shuthi kube kwala khona. Sanibonani sisiNdlovu Soweto TV. Sibongele bonke abantu abafikayo, ababuyayo, abalayikhayo, abakhomentayo, abasherayo. Sibona kubo bonke abantu. Right. La sikhuluma ngomaskandi sibheka ama-trending songs akwi-top 30 ye-YouTube currently ukuthi abobani. So ongekho kwi-list noma ekhiphile noma esanda kukhipha noma i-album yakhe or iy'ngoma zakhe zize zadlula kwi-stage sokuthi ingangena kwi-top 30, asazi bafowethu ukuthi ngabe yini inkinga. Ivulelekile igame. Anyone can enter i-top 30, right? La kunengoma-ke ethi angazi baphinde bayibuyise kwesibili le ngoma because ikhombisa 9 days, kahle kahle yaphuma ngoMeyi kodwa isikhombisa ukuthi ibuya isibili, right? Angazi kanjani. Kanhloso kukhwela featuring uShaka ethi Nicodemus ilapha ku-number 4 kuma-trending song, ina-392K wama-views. Kulandela Igeza Lendalo okumdumazi kwi-album yakhe entsha ethi Uyinja. Ingoma yakhe laphana featuring uMjolisi ku-number 6 wama-trending songs, esiwushayile ku-1.1 1,100,000 wama-views ngaphezulu. Siphinde futhi silande bani uNjoko ehamba no-Limit nalo uNjoko uyibiza ngehobosha. Ingoma yabo ethi Uyisela. I-remix angazi ukuthi why besho kanjalo kodwa bona bayazi-ke, right? Ibambe laphana u-number 7 kuma-trending songs lapha ku-music ku-YouTube, ina-295K. Bese kuba ubani uPhangandawo wethu liyazenzela featuring uSheke and nobani nomjabulisi, right? Bengayibonanga-ke le nsizwa-ke kuthena mangithi pheqa laphana ku-YouTube, ngabona ingoma isikuma-trending. Abantu bayaphushana bafethu, abantu bayakhuphulana. Njengoba ngisho igame ivulelekile, if awuzukuvela ndawo khohlwa. Usho ukuthi khonto wayenzi kahle. Nama-feature abawenzayo abantu abafowethu uyabona abasebenzela amahlanjana, right? Ingoma kaPhangandawo ithi Luyazenzela, number 9, ina more than 2 weeks, ina 502,000 wama-views lapha ku-YouTube. Kube ubani-ke uMroza Fakude, uMr Van Dam, umuntu owashaya unyaka wokuqala ngqa okhozeni unyaka 2016 siya ku-2017. Waphinde futhi kwa-SABC waba ne-Summer Song of the Year lapho wena khona imonto kuhambisela khona nesizumbulo semali, right? I-album yakhe kamuva uMroza ethi yena ayapha amaphoyisa. Kule ngoma ethi featuring uShenge noMsezane, 3 days, only 3 days, ina-108K wama-views. Ihleli lapho ku-number 13. Usebenza-ke kakhulu-ke lapha noMroza this time. Lokhu ngishilo ongeze ukungena ko-top 30, ongeze ukubonakala kuma-views, ongeze ukubonakala ndawo this time. Angazi ukuthi kuzobe kwenzakalani because igame ivulelekile, abantu ba-open kakhulu eku-streaming abantu. Check-a lapha, bheka uKing Noba, niyazi uNoba Nimazela Mahlaya. Nikhombisa-ke elinye iside le-talent ukuthi yena he can sing, he can be a better singer, yabona. Engacula ukudlula abantu abaningi. I-album yakhe or EP yakhe ethi Yithi Laba ka-2025 ithi Izindlu Zodaka featuring uToo Short, uKing Noba. Ilapha ku-number 15, ina more than 2 weeks, isiyohlanganisa 3 weeks, ina 515,000 wama-views lapha ku-YouTube. Siphinde sibuye ngobani uMroza Fakude. Ingoma yakhe ingenile noma inama-views amancane because inensuku ey'ncane ikhona inama-views amaningi. Abantu kumele ku-understand-e lokho ukuthi at this rate ingoma yakhe inama-views amaningi ngesikhathi esincane. Akuwukuthi ubani ama-views 4 million bani, cha, kuya ukuthi ngomthamo wama-views angena kanjani. La ingoma yakhe ethi Sesiphuma Ngempepho kaMroza Fakude ina 3 days only, ihleli number 17, ina 67,000 plus wama-views. Phinde futhi Igeza Lendalo kwi-album yakamuva kunengoma lapha ethi Yize Uvalo featuring uMenzi no-Limit, featuring abantu abashisa ngempela kumaskandi lezi nsuku, bayashisa labo bafana lapho. Labo bafethu labo bawuphethe umaskandi bawubambile. Ingoma kaMdumazi ku-number 18, ina more than 2 weeks, izohlanganisa 3 weeks nayo, ina 405,000 wama-views. Uzofa ama-million uMdumazi this time. Simbongela ukuthi kuze kulunga bakithi Igeza Lendalo mfana semtubatuba, right? Phinde futhi sibuye kunamba bani 22 uMroza Fakude, ngoma yakhe EP ethi
okuyongithola kuqala featuring into encane ina 57,000 wama-views, ina 3 days kuphela ikunumber 22. So niyabona ukuthi uMroza naye ungenele ufikile umsebenzi wakhe omuhle. Sibonge kakhulu uMroza Fakuthi. Bese kuba ubani yokugcina ube umkhulekelo nge-album yakhe alokhu ayikhipha more than 3 weeks ago. Njengobade nginitshela, njengobade lokhu ngikusho, sophinde nguzame futhi ukusho slowly lokhu engikushoyo. Umuntu ongakangena kuma-top 30, ongakangena kuma-charts, engeke kube bikho ingoma ezokhuphuka ikhushulwa abantu, angazi kube kuyini inkinga. Nanga umkhulekelo, ingoma ekunumber 29 lokhu ekhipha more than 3 weeks ago, isasekhona kwi-top 30, you understand? Zikhona ezinye mhlawumbe ey'ngenile kodwa esesekhona ile. Ithini? Ithi ake nibe ngamadoda, i-extended play-ke i-EP, le EP yakhe. Kodwa le ngoma engikhuluma ngayo ithi silala emahhotela featuring uMzukulu ina 335,000 wama-views. Ilaphana kuma-trending song ku-YouTube. YouTube into yabo i-open, akunama-secret. Music mawudlala ingoma iyabonakala same time. Akunale kuthiwa kuchaza, no, yonke into i-open laphana ku-YouTube. So uthandela lokho ku-YouTube nabantu abaningi because it's easy ukulandela i-progress yomuntu, ubone ukuthi kuhamba kanjani. So umuntu azama ukuchaza-ke lapha-ke ukuthi-ke iy'ngoma zakaMaskandi ziwu-10 mase zizonke ezilaphayana ku-YouTube, abantu beqhubeka basapotha abafowethu, zikuma-top 30 trending songs, iy'ngoma ey'hamba phambili. Bekuyilokho nje umuntu ayefuna ukuveza. Namhlanje besibheka nje imisebenzi yabantu, sinokuyenza le ngozi ngokuhamba kwesikhathi, ukuthi abantu sibakhumbuze ukuthi uke waba unumber 20 bani, yabo, njengoMdumazi Geza Lendawo. Uyobe sekhohliwe ngelinye ilanga, uyoyi-reminder ngale video, abone ukuthi ingoma yami yakenza kahle kanje, yakenza kahle kanje. Inhloso yalawo mavidiyo ilawo ukuthi umuntu akwazi ukuthi ngenye i-day akwazi uku-refresh memory yakhe, aphinde abuye abheke emuva ukuthi ngike ngaba kuphi, ngike ngahamba kanjani, umsebenzi wami abantu ade bewunakekela kanjani, bewubuka kanjani. Bekuyilokho-ke engikucelayo ukuthi abantu beqhubeke bebaphushele abafowethu. Lezi ngoma ziwu-10 zonke ey'laphayana. Zikhona ezinye, akusizo zodwa lezi ey'velele, lezi ey'hlonzwe u-YouTube ngey'hamba phambili kwi-top 30. Izophuma nazo kungene ezinye. Inkinga-ke ayikho-ke uma kunjalo, kuzobe sekuyithuba lokuthi kungene abanye. Ezinye nazo zizobe yiphusha phela, ziyangqongqoza, ziyanokha phela. Khona ezinye ezizokhuphuka ingene, nimangale ukuthi kuhamba kanjani. Abafowethu siyabonga abakwazi ukukhipha umculo wabo, ama-EP, ama-album. Sibonga kakhulu ama-feature, elokhu siwabona. Iyona nto enhle kuMaskandi, must-do ama-feature bafowethu. Ubaba u-Ali Mgugu uyawazi ama-feature, ayamsebenzela kahle kakhulu. So abantu abaqhubeke. Smirnoff nani niyabona ama-feature uyawenza futhi naye, ayamsebenzela kahle kakhulu. Omthandeni angamsebenzela even more uMthandeni, ulapha khona ukusebenza kahle nabantu, right? Angikho-ke lapho, bese ukuveza nje umbono wami. Abantu beqhubeke bemamele, belele umculo wabafowethu, bewustreame njalo, bewustreame ey'ndaweni ezi-right, kuma-iTunes, Spotify, YouTube, Deezer, Amazon, etc. Sibonge YouTube, angisahle sidibana okuzayo.